Ngiyanibingelela. UThandeka Buthelezi igama. WaseNyukhasela. Okay. Ngiphila nesifo sezinso. Absolutely. Usuka nje eNyukhasela nje? Yebo, ngisuka eNyukhasela. Manje mawula eMaritzburg ngokusebenza ngoba sila eMaritzburg njengamanje. Ngokusebenza noma uyasuka njalo travel for ukubuza ngase isifo sezinso lesi? Ngiyasuka eNyukhasela njalo. Ngizodialyze eGrace Maritzburg. Oh, usukule process like suwe sekudalazwa khona. Kwashacha. Awusathe through when uthole kanjani ngesifo sakho mawukhululekile ukukhuluma ngakho. Ukuthi ke ufuna nje uqashisa omunye ongayigcina sesimeni sakho. Ngikubona umuntu omusha futhi. Mawungasabi ungasitshela ngineminyaka emingaka, uthe ngineminyaka emingaka, ngathola ukuthi mhlambe nginale nkinga. Mawungenayo inkinga yokuqwashisa abanye abantu. Yebo, iminyaka kuna 30. Ukuthola kwami ukuthi nginezinso benginokuvashela iclinic. And then bathi kumele ngiphuze amanzi, which it was 2014. Okay. Bathi angizama ukuphuza amanzi. Ngawaphuza kamanzi bathi kwabe ngathi ngiba right. Okay. Mayifeyila ke so ngavele kwabe ngathi into eyiflu like. Okay. Ngakhona ukuphefumula ngaye esibhedlela. Emva lokho kangazi kwenzakalani angazi cause igazi liyangcola izinso uma engasebenzi futhi zasengcolile. Mangiphaphama lapho ngaphaphama sebengiqala idialysis. Okay. Ngathi mangiphaphama seyangichazela kudokotela ukuthi nginenkinga yezinso ngangezwani ngayo before. Ngamtshela ukuthi ngangezwa but kwathiwa ngiphuza amanzi. Okay. Yebo. So ngayiqala kanjalo idialysis.